Usenze lutho phela thina si four arms. Four arms. Hayi bona mjita. Hey, i four arms. Ungasibheda kanjani mfethu isiZulu? Forum baba, indaba. Hey, nawe uyabheda uma uthi isiZulu, isalungu. Ish. Nina-ke phela madoda thina sisakunina la. Uyeke indaba zama four arms. Nifunani ngalesikhathi la? Hayi phela thina sicupha sifana nayo nihlezi nihleli ubusuku bonke la nigadana nama namadoda ukuthi anzani. Phela thina beso-check iy'ntombi zethu manje ziphi. Awulalele lana kona mfana. Hayi masicupha mfana kithi ngizomgibela mina lo mfana. Lalela la wena mfana wena. Ungalokhu uzositshela sinothi sigada amadoda. Wangasibona sihobhana namadoda la emgaqweni. Ngoba kuwena nje buka nje ngazi ukuthi ugeza amanzi erice kodwa uzositshela ukuthi sigada amadoda. Ungazosijwayela kabi wena mfana wena. Ngiyakutshela ungayitholi usinengozi la ekhanda lakho. Ah, ungalokhu uzothi thina sihobhana amanye amadoda ngoba kuyinina nje ndanizogijima anikokuqala nabafana vele anihloniphi nina. Ningalokhu anisijwayela kabi nina. Ngiyantshela uzoyithola usunengozi mfana wami. Futhi-ke ake nilalele la. Nina akube siyanigcina ukunibona nihamba la ebusuku. Niyangezwa? Wena kwenzeka kanjani ukuthi uhambe nabafana wena? Kodwa ube uyintombazane. Ima ncane small. Inaso isizathu saleyo nto. Amantombazane ukuthi ayathanda ukuhleba futhi ayathanda ukuba ngabafana. Wena mashobane isidididi ngempela wena ungacela isivalo sefoni ubone ukuthi amafoni ethambile. Wena isidididi bakuhlulile laba abafana ukubashaya usuzokhuluma sesila. Kuyasho ngempela ukuthi wadla amaphilisi akho kuba uwadlile bengesibanjwe laba bafana. Ya ngiwadla ngempela sizama ukushesha isikhathi sesishayile. Shayile futhi isikhathi. Ya. Shawu ba isikhathi. Wena nje ushaya ngalo mgqigqi wakho. Awusidididi ngempela wena sambile. Nawu abafana bangibamba inkunzi. Ngiyabuya manje. Bafethu yazi igazi lami angilizwa nje kahle bafethu ngathi mhlawumbe khona into ezokwenzeka bafethu. Bona ngale nto eyenzeka izolo bafethu. Hayi yabona kube igwala le nto yenza asisebenzi namagwala. Serious. Hayi man asambeni. Sathi umuntu wadala uhlupha nje kuleli zwe. Hayi. Umsebenzi awutholi. Sona malume. Yebo. Eh. Bese ingusizo la khona abafana abasibamba inkunzi izolo lapha. Sibuya emall. Manje ngibabonile bangala. Nhlobo nefoni. I-parish. Sam. Nabona abafana nawo. Wayibona lapho. Ya manje siwenze njani ngabe ufuna ngiyofuna phela mina. Amele sekubona manje. Hawu, limanje selibalele leli gwala athi ngiyele mina ngiyayifuna le funa. Sathandana yini mfethu nohlela ngoba mfethu khona ingane engiyifunayo kubona. Hawu emi after nangiziba lezi mali awazi lutho ngalabo mfethu angazi lutho mfethu. Eh bafethu. Nahlala la bafethu iphi ifoni yami cela ifoni yami. Fona khe yenzeni manje wena? Leni ithatha izolo lapha bafethu singenzani yini? Hawu ngiyidayisile leyo nto ngemali encane futhi. Ayikho imali encane uyathola ama-chips lapha esitolo. Yazi ukuthi ubaba wami uyiphoyisa. Hawu ungasitsheli ngamaphoyisa wena ade sadlula lapha. Nadlula ninemoto yini bafethu. Hayi wena phesheya wayini uzokhipha isibhamu manje. Abafethu cela ifoni yami bafethu ayikho imali. Wo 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 wo. Wenzani la?